Maphudleng nkosikazi. Yebo baba. Izinto ziya ngokwenyukela, ziya ngokuba nzima. Izingane ngala, ukudla ngala, kufanele ubathathe baye esikoleni. Hayi mina sekungaphezulu kwamandla ami nkosikazi. Hayi baba. uNkulunkulu angeke ezesinike umthwalo ngaphansi kwamandla ethu. Konke kuzolunga, sizonqoba. Ngiyakuzwa kokusho nkosikazi. Kodwa kanjani izinto zibe zinyukela nkosikazi? Ziba nzima kunoma zibe ngcono, kuba nzima kakhulu nkosikazi. Uyazi nje Khambule. Akuyona into engazoyikhathaza ngayo leyo. Oqala nje kufanele ukuthi ucabange ukukhumbule. Sashada sebancane kabi. Ngisafunda. Ngiyakuzwa nkosikazi, kodwa lapho kwakukhona abazali bethu besinakekela, besondla, besenzela yonke into esiyifunayo. Ikhathi ziyashintsha manje nkosikazi. Ngiyakuzwa Khambule. Kodwa konke kuzolunga, sizonqoba baba. Ngiyathemba nkosikazi. Kodwa ke wenkosikazi, awungitshela usithabile kambe uneminyaka ngaki? Ufunda grade bani? Usithabile uneminyaka u15. Ufunda ugrade 10. Khambule. Kwenze njani ubuza usithabile uthi uneminyaka emingaki? Kungabe kuyilento engiyicabangayo. Hayi. Hayi wena nkosikazi. Uyabona azivuke futhi nkosikazi uthi ungenzela noma kuyiti yini esingayiphuza mhlambe sidle nje. Imhlola yami baba. Ungazofuna ukudla, uyazi ukuthi asinakudlala. Uthi ngikuthathe bebe kudla. Baba, wabuya mina sekuseni kangaka akufesekanga baba. Nkosikazi, angidlali noshabalala benogubevu. Hayi. Ugubevu ubani lo baba? Hayi. Asikhohle le indaba kaGubevu. Wenkosikazi. Ushabalala phela uthi ufuna ukulobola ingane yethu ngeenkomo ezi11. Abe sephindeke esinika umzila wamatekisi. Ini? Baba, angeke ngize kwazi ukuthi nginganikela ngengane yethu. Kulomdodo uveke ehle ngaka. Ongenani usithabile usengabheke emadodaneni akhe ushabalala. Ngiyacabanga ke baba ukuthi umtshelile ukuthi akakhonjwe nje njengesidomu ngoba into engeke izenzeke leyo. Nkosikazi, ngimtshelile. Hayi cha, nawe hayi. Baba ngithi no. Umuntu akakahamba ekumashongo. Ayikho lento. Wenqobe. Umashongo loyo yakuyena uyena umshadeli. Hayibo.